Azi mahlephula inzwa kanjani? Aze jolele mina. Mina pho nalantazana empi. Okay, fine inhle. Kodwa phela inhle kancane like mina ngimuhle kunayo. Yo. Asithi mhlawumbe kube yiphutha. Uma ungamxolela ngiyasaphinda. Ngeke kuze ukubone lokho. This time around ufike kangiqeketshe. Ngeke ngize ngiyeze lo domini. Uyena lo fonayo ngithi. Ya uyena. Yazi phela mama phambilini uthi mina nawe siba abangani. Ngakushela wathi inkinga yokwazi ungiqonda ngoba khona khona. Ngiyazi. Since ungesenayo indoda nami ngisingle. What about sizambe lento ethi sibone? Yazi msale bethu umjito right ngeke kuqambela manje. Kodwa nawe wabona isingibhela namasu. Inhliziyo yami iphukile. Angikwazi ngisho ukucabanga. Kepha ngiqale ngilinde isikhathi ukuthi inhliziyo yami iphole kuqala. Ngizocabanga nento esile. Hayi okay ngiyakuzwa. Cela bhuti. Sabona bhuti. Hello. Angiphe igunya la bhuti. Eh bhuti awusho ukuthi wena lo sabana nalo kojasi. Hayi akasaboli lutho loyo. Eh ngithi angibuze phela ngaze ngijabule kade ngijabule intombi yomuntu. Hayi khuleka bhuti ngisengile. Unamanga. Ngiyakutshela. And ready to mingle. Yebo. Yazini asingabe sapholisa amase awangiphi inamba yakho. Noma ngayiseba ngisithanda. Anginankinga kukuwena. Bye bye bhuti. Bye bye handsome. So inhliziyo yakho isipholile njalo? Hayi awahla usho ngani ngithi khona abafana abahlanje. Hayi phela vele ngapha thina sibahle. Awahle msani serious la.